Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're signing, thank you for love and support. I appreciate you. Uthando nesithembu, Makhumalo, esikhuluma ngaye, izingane zesithembu, uSne noVuyo lapha kule podcast uSne adevela kuyo kune-interview. Naye ngiphathi amakhumalo ngizokunikeza isibonelo kulo othi why uSne asekhuluma ngoVuyo yaze yabhora le interview why befake uVuyo noSne baku TV show eyodwa njengamanje kuyizingane zesithembu and uVuyo uyena otrender kule season because kunale story sakhe noSibindi esibangwa yi-break up esibangwa izinto ezenzakala empilweni kaVuyo noSibindi manje. Asibuye-ke kuMakhumalo ukuze uzoba nempendulo yokuthi why uSne ebuzwa ngoVuyo kwishow ayenza kanye noVuyo. uMakhumalo ku season 2 of Show D kwi-launch ya season 2 mangikhumbula beku konjubani lo ade ade kanye noMqhele wayengayona-ke i-host beku Felix Hlophe wakwiGagasi mangaphosisi mase kuba uMajola Isibongo kodwa niyambona guys yena ube kwi-floor ngesikhathi ehamba-ke la kwi-floor ubona uMakhumalo uthini kuMakhumalo indaba ungazanga nopartner wakho uyahleka kuMakhumalo uthi mhlambe namhlanje akulona igame lakhe vele ubaba ubusy. uMakhumalo njengoba ekwi-Show D uze uMakhumalo businesswoman nezinto zakhe but imibuzo esingena manje ifaka isithembu ifaka uhusband ongekho ishiye-ke kaMseleki vele kaMseleki uzobuzwa ngayo njengoba uhusband wakhe wasebuzwa ngamanye amakhosikazi lapha kwi-show yaku-Showmax Show D season 2 uMakhumalo singakamboni esazovela noLasi noSurisha no-Antisuri noLondi London uyabuzwa ukuthi-ke hawu kwenzakalani so ake khona umama okuphelezelile-ke omunye wamakhosikazi sister wife banenkinga yini useyasho ukuthi no nje uMacele ujabule kabi njengoba elana yilokho aneshow nakho amanye amakhosikazi akabalanga washo vele ukuthi benza izinto ezahlukahlukene. Yasazi ukuthi isipho isaso sokuthi uMakhumalo-ke bembuze ngaloyo mbuzo. uMakhumalo uno-sister wives abavela nabo kwishow eyodwa noma bona bengezi kwi-Show D kodwa makuvela uMakhumalo bayavela uMacele bayavela uMayeni bayavela noMangwabi isikhathi esincane esitholakala noMakhumalo noma yiphi enye interview bayayifuna leyo juice leyo gossip laba babuza kwenzakalani-ke ngoVuyo-ke ku season 2 of izingane zesithembu uyatrend uVuyo yazi mina into ebengiyifisa ngabe icacile la kwi-fan base nakuma-followers ukuthi isikhathi esi-right lesi sokuthi uVuyo aqale something ku-social media ngaba u-YouTube le platform kodwa kungabi yinto ezonamathelisa kuloya mndeni kube yinto nje emayelana naye ezokhulisa yena because le fan base eningi kulula ukuthi ithege i-brand ethini kulula ukuthi ithege le company or izinto ey'njalo sibabonile abanye kulula-ke kuye esephuma kwi-TV show ezelana or noma ngabe u-TikTok noma ngoba nakhona uyakwazi ukuthi wenze lento le ukhula namabhizinisi kube khona into epromothayo u-influencer mangabe uku-influence yileyo understanding kufanele ngabe igcwele yabo le bekufanele ukuthi igqame mase uyashiya ukuthi la kuzofika khona abantwana baMseleki bekwizingane zesithembu kunendaba etrendayo ngobhuti wabo abazubuzwa imibuzo bazobuzwa darling bazobuzwa njengoba uSne session nje ukuthi hayi ukuthi uTirelo angimjwayele uyena musha uVuyo bese simjwayele kakhulu ivelaphi imibuzo i-TV show ise ku-TV indaba ezitrenda ngezingane zesithembu ukuthi uSne unje nama-siblings uVuyo noSibindi bala isivela lapho ngimbuzo
Manje-ke sithandwa sami awuzukwazi ukuba powerful ukuvala ukuthi bengayibuzi le mbuzo, bazoyibuza. Njengoba nje uMakhumalo wayefika ku-RSOD wase ufuna ukusikhombisa impilo ngaphandle kwesithembu. Kodwa buka ukuthi isithembu samlandela kanjani. Wathi nje ngifuna ukunikhombisa uMakhumalo ohlukile, uMakhumalo namanye amakhosikazi or nabanye osisi, uMakhumalo nje onenye vibe. Sithe sithi gqi kwi-RSOD, hayibo, Makhumalo, uMseleku, South Africa yabheka phezulu, yazi hhayi-ke nangu ukuba uMseleku usefuna ukuzo-influencer ngesithembu, ngisho kwi-show yamakhosikazi. Why? Ngathi mina, hawu, nje ade sibona umalume laphaya kwi-RSOD bayafika o-husband. Kunani pho uma kufika uMseleku ngoba uyena husband kaMakhumalo? Bathi phela yena useqala iy'ndaba zakhe zesithembu kwenye i-show. Angithi yabo ukuthi kumlandela kanjani ukuthi ulaphaya. Simazi ngothando nesithembu. Noma engakubalekela kuyamfica. Novuyo-ke. Kodwa esayidini la Vuyo ukuthi yena akusebenzise kumsebenzela. Singazi-ke kuma-contracts asayinwayo, kodwa bayakwazi ukumvimbela ukuthi ezenzele into yakhe. Njengoba kukhona onke ama-products nje apromothwayo la ku-social media, ukuyixoxela ngaye ngaphandle komndeni loyaya, because abantu abaningi vele bazoba nalokhu ukuthi-ke sifuna bakhona kodwa abamthanda njengamanje ukuthi uma ingayiqala i-channel iy'namba zingase gqi ziye phezulu. Bekufanele uyibambe kanjalo ukuze ungabi negative yonke indawo, uyabo, usale usuvela njengokuthi uwumlandeli kodwa yonke indawo ufuna ukuba negative. Laphaya uSine ubezobuzwa vele ngokutrenda kuphi kwizingane zesithembu kwi-show akuyona vele. And ukutrendani-ke kwizingane zesithembu siyoqeda manje season. Siqeda ngani? NgoVuyo noSibindi. Kuba yithutshana-ke benika uSine, hhayi-ke uma benika uSine kuyahliphizeka-ke. Same time abo bayayeka ukuthi kuzoba mnandi. Pero abo noLwandle bebelokhu nje bethi kusazoba mnandi. I-Big Nazi neyisho njalo. Abo noLwandle sibathanda impela bahambule abantwana, kodwa nje laphaya kwizingane zesithembu bebelokhu bethi hhayi-ke kusazoba mnandi. Wafika uSine, wase uSine laba bayakwazi ukukhuluma, nicathi abakwazi, uLwandle. Kodwa kasishiya abo noSine noLwandle babanga uMacele. Sobuye sikhulume ukuthi bambanga kanjani uMacele. Kodwa-ke uSine mayephinde ebizwa kwenye interview uzophinde futhi abuze ukuthi indaba kaSibindi ithini, unumber 5 uthini, uVuyo uthini, ngoba izinto ezenzakala kulama shows avela kuwona. Thank you so much for your love and support. Ngicabanga ukuthi eyaMakhumalo iyona eyenza ukuthi u-understand. uMakhumalo le kwi-RSOD waye kwi-flow ye-RSOD, Showmax, amakhosikazi, Trending Housewives of Durban, kodwa wabuza imibuzo ngomayini. Kwaze kwathiwa-ke ubani-ke ongathi unomona. Wahleka-ke kodwa akusho wathi nje njengobela uMacele nje la ekhona ushaya ihlombe. Kwakungakaveli ukuthi kusazoqashwa kwakungakaveli ukuthi-ke benoMacele basazoba nokungaboni ngeso elilodwa. Ngiyabonga-ke nge-support, ungadinwa futhi mina. Ngiyalithanda kakhulu guys, ngiyabonga nge-support.